Sanibonani, sanibonani, Mamolo Magic naMamolo Magicikazi, bathandi bomculo, ushuni weqhawe bawubheka Music Tour, isixubho lesi bafethu. Bengicela kaza kwethu ukuthi sifollowe lapha i-page la Sixubho Samantombazane ku Facebook, ngoba kuba kuma friend list kugcwele ngaza kwethu. Ngicela ukuthi nivele ningene e-page-ini, nizokwazi ukuthi ni-update-ke ngayo yonke into yabafana bakaMolo bangempela, Isixubho Samantombazane. And futhi ngithi ngibonge bafethu bonke asebedownloadile umculo abafana bakaMolo bangempela, You Saved Me album iphumile, igcwele wonke kuma global digital platform. Ya downloada mfowethu, uthole ukudla kwendlebe kumnandi. Ngicela niqhubeke ni-downloade ngoba ihamba kahle kakhulu, ba-download kahle kakhulu abantu and kuyafika endlebeni zami. Ngiyabonga kakhulu i-support yenu bafethu nokukholelwa kimi. Ngiphinde ngithi futhi nganza kwethu, ngibona ihlathi liqhileke nje, ngismile nkosami, ngisuma nokuyibongela ku YouTube channel. I-YouTube ingiphe i-TV channel, sesine TV channel ke bafowethu, ngesixubhu samantombazane, abafana bakaMolo bangempela, ngoba iwona magama lawo engiwaphushayo noma iwona ama ilegacy kaBabheki Muzulu kubafana bakaMolo bangempela. Ngapho isixubhu samantombazane ukukhombisa ukuthi nami sengikhulile, sengiyakhona ukuthi ngikwazi ukuthi ngiyimele, ngizenzele, kodwa ngingakhohlwa la engiphuma khona, ngoba ngangisebenza kakhulu ka nobaba umfo kaMolo #wawumngane yonke into kimi, ngiyi right hand man yakhe, sithembana futhi, ngoba akukho ukusebenza ukuthi akukho ukudlula ukuthembana, ngisho njalo bafethu. Ngiyacela ke ngenza kwethu, sesine TV YouTube channel ngokusebenza njalo, ngakho ukuthi nikhona ngenza kwethu kuwonke ama social media, Isixubho Samantombazane. Instagram uthi Xolani, igama lami nguXolani Wamkhize, uthi Xolani_abafana bakaMolo Mkhize. Ku Twitter uthi Xolani Sixubho Mkhize, @Xolani, bese kuba nohideke lweyinamba ke lapho futhi ngazo 555033 kanjalo kanjalo. Bese lapha ku TikTok @Sixubhu nakhona, Xolani Sixubhu Samantombazane. Ku Facebook nginama group awu2, abafana bakaMolo bangempela, uzofika uthole mina, Isixubho Samantombazane, imina futhi lo. So ke ngiyacela bafethu kuzo zonke indawo nilandele lapho sekugcwele khona, njengoba vele kuma friend list kade kagcwala kuma friend list bafethu. Ngiyake ngibuke lapho ukuthi kunohide lwabantu abafuna aba requestile abasemnyango, noma ayikho into engayenza bafethu, kade kwagcwala. So ingakho ngithi hlakazekani, nigcwale kuma page, ningene page, ni page le right page, ngoba likwazi ukwamukela abantu abaningi. So nje ngiyanithanda bafethu, inkosi nje nibusise. No December nawu Christmas bafethu, nudle kahle nonyaka omusha, nudle kahle Christmas, nyaka omusha, ningene kahle. Ngingazi ngithi unyaka omusha nudle kahle, ningene kahle nyaka omusha. Ehe bafethu, injabulo nje ngoba ngilokhu ngismile njalo ngokuthi ngiyanithanda ingane zakwethu. Niqhubeke njalo ni support abafana bakaMolo bangempela. Isixubho Samantombazane, i-EP yakhe ise studio ngoGood Years. Okwamanje siphusha abafana bakaMolo, #tank is not over. Thank you bafethu, nibe namaholide amahle, jabuleni, izibheke, sibuye siphele futhi nangunyaka ozayo, ngoba mhlawumbe ngisazokhuluma nani, kodwa futhi mhlawumbe ngeke ngisakhuluma nami. Sibhizi nathi, singamaciko, sehla senyuka neAfrika, sithi phesheya kwelwandle, sithi fly, sithi eMzansi sibabuke ncane la eMzansi, siyanibuka nje kancane imfanti yesivala, sithi oh, konje la sewakhona obani obani. Hayi, asinankinga, kodwa nje thina sisebenza ukubona nje, sicwezela indawo zokuthi siyasebenza, nanokuthi ke nikhona bafethu, nina abelungu bethu noma abelungu bami, ngisho njalo. Siyabonga kakhulu, i-team yonke kaSixubho ithi nje ncwa ncwa ncwa, wash.